okay sisi ngavuma uma kodwa mahhala. Wena mosuku uhleli nawe usukuthi ucabangani ngenye ingane yakhe sisi. Yabo ukuthi wena nje ungithatha kancane. Akayondini ingane yakhe. Akayondini ingane yakhe khuluma naye. Kuza yena. Hayi mina nje ngiyona lo site yabanzelwayo. Yena alwa nendoda yakhe into engabe. Ngiyabingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi ubufunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandlezulu. So i-guest yami njengoba ishare nami sofa today, it means akekho right kahle kwi-relationship yakhe no-person wakhe. So njengoba ela uzele kona lokho ukuthi azolandelela athole kabanzi ukuthi sithini story. So ke asike size ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami uma bani? UMacaba. Macaba? Yebo. Ubani uCaba? Oh Ngwabe. Ngwabe? Yebo. Okay. Ubuya kuphi ukuhlala? Oh ngihlala High Flats. Ukhulele High Flats? Yebo. Mama naye? Ephepheni. Oh okay. Ngicela ungiqaleke ungixoxele nje kabanzi ungilandise nge-relationship yakho no-person wakho kodwa ungiqale lana ahlangana khona. Kwakumuphi unyaka nihlanganele kuphi kwakwenze njani? Oh mina phakathi nami uMthombeni. Sasifunda ndawonye nje sithandana sule esikoleni. Okay. Ya, wena wathola umsebenzi wezithekwini. Ngami ngaqeda isikole enganywa ngezithekwini ngahlala nogogo wami la eThekwini. Okay. Ya, hayi ke sa la eThekwini ke nje sibonana ke. Ngagcina ke sesihlala ndawonye. Senihlala ndawonye? Yes. Okay, kusuka muphi unyaka? Kusula ngo-2015. 2015? Yes, sahlala nje ndawonye. So ekhaya la ubuya khona bayazi ukuthi besenihlala nonke? Bebayazi vele nokuthandana kwethu. Ngabathi sengihlala. So kwangayona into enintshontshayo leyo? Angayona. Okay. Abantwana bese bekhona? Sinomntwana oyedwa nje mfana. Mngani? 4 years. Okay, sekhulile shame. So ke bekuphathe kanjani i-relationship yenu isengaqala? Umsanda kuqala nje biyivutha amalangabi sisi. Hayi bengasukumi phansi bengithanda nje ngidadami sengiphethe kahle. Hayi nje nje after 2 years yamazi nami washintsha umuntu wesilisa. Semsebenzini asabuye isikhathi esifanele emsebenzini usethi mayikhuluma nefoni uphumele eminyaka into engazi ayenze since nje ngathandana naye. Kanti network bingekho endlini njengoba edonsa eminyango? Cha. Ngiyamsola nje ukuthi usiyachitha. Ngiyamsola nje ukuthi uyangichithela sisi. Lo muntu lo mengithi nje isikhathi abuya ngathi emsebenzini ngiyazi ukushaya u8 sekendlini. Mengimbuza nje avela athi nje behle nabangani bakhe ngithi kanjani? Athina nje hayi just chill us namajita ngathi no. Hayi ke kuthi ke ngeother days ahamba ushawa eyogezi. Ifoni iring. Ngithi kuyiziba ring ibhala ukuthi not my friend number. Cathi ngiyinyoni mina okay. Ngiyibamba ifoni engithi ngiyezwa intombazane. Ngithi yebo sisi phansi kwamabili lapho 12 futhi mina sisi yini ufunani indoda yami ngalesikhathi ufoni ngoba isikhathi sefamily la. Athina hayibo mina ngazi. Wayegeza ngoba ngabo 12. Efoni emini ebusuku ngo12. Eyeke ogeza umuntu wakho? Yes. Mina ngayibamba ifoni. Imali why umuntu wakageza ngabo 12? Cha angani sebuye emsebenzini. Obuya late kakhulu? Wabuya late sezinto kade ngayenzi sisi. Okay, hayi useyageza ke ngibamba ifoni ngibuza sisi ubale ngikhuluma naye. No abuze nokuthi ubale ngikhuluma ngithi mina uma ngana Mthombeni athi hayibo angikwazi Mthombeni ukuthi unengane mina. Ngithi mina hayibo sisi kanti yena akanti yakutsheleni ukuthi unoma wengane ngoba ngihlala naye mina sinengane yomfana ina 4 years. Athi naye angikwazi mina lokho sisi Mthombeni wazibona banesikhathi bethandana. Ngithi mina hayi ke ngiqale lapho ngivula amehlo uthi izenzo zakhe ziyakhombisa vele ukuthi uyangichithela. Asenasithi isikhathi sami asanesikhathi sami ukukhuluma nami sevela ukukhuluma noma kanjani nami ngibona ukuthi hayi la khona okushaya amanzi because lo muntu lentombazane basebenza nayo. Okay. Manje isikhathi sokukhuluma nami akanaso asangihloniphi anginama ngisamthembi uthando empela uthando uqinisa umuntu ukuthi umthembe ngithembane akasangithembi ifoni yakhe isihlala silent. Akasabuyi nje isikhathi esi-right emsebenzini ngama-weekend usethi uyasebenza nangama-weekend into engazenzeki. Bekade angangeni ngama-weekend? Angangeni ngama-weekend ngabona la jigijigi useyasebenza ngama-weekend la ngabona khona ukuthi le ndoda isiyangishithela ngifuna-ke ukwazi ukuthi lo sisi indoda yami uyifunani. So inamba yalo sisi wayithatha efonini yakhe?
ngayithatha efonini ngalesi sikhathi kade egeza uphendule noma mhlambe wabuya wayithatha ngesikhathi ngabuye ngayithatha ngesinye isikhathi ngabona nje ama-conversation abo ku-WhatsApp ukuthi hhayi liyavutha uthando lola ngabe unika mina uma wengane yakho unika omunye umuntu akanasikhathi nami ngathi hhayi-ke hhayi ngiyayithatha le namba kumele ngimfonele lo sisi akangichazele kabanzi ukuthi kahle kahle indoda yami uyifunani ngoba phela amaningi amadoda leminyaka indawo ufuna indoda yami ngoba bomsuka kude yami nalo muntu ishekhaya siyazi bayaziwa. So uke wahlala naye phansi-ke ubhuti wabantu wamtshela ukuthi hhayi sengiyazi ukuthi ubhizi kwenye indawo. Ngambuza waphika wathi ayikho lo nto umngane wakhe bayazwana akathandani namuntu asebenza naye. Ngithi mina kanjani umuntu aza kufonele nangaphakathi kwamabili azathi ufuna umthombeni kanjani uthi uba isilimi mina angisona isilima mina ngiyabona ngisho ku-WhatsApp ama-conversation love lo thando ongabe unika mina usaniniki mina usunika yena ngisabona isikhathi sami awusenaso songihloniphi awusenandaba nje nami. Umthombeni igama noma isibongo sakhe. Oh okay. Uba igama lakhe? Umzwandile. Oh, all right. So if athi-ke ugeli ngihleli kwi-relationship angindawo zama nje nami ukufaka emqondweni wakho ukuthi angindawo ngihleli ngilana nje. Hayi ngeke sisekwazi ukuthi angathi uhleli kumuntu babo ingane yami. Futhi ukuyena phela ngisho ngathi uhleli akwazi ukwenzeka lokho ngeke kwenzeke lokho sisi. So ufuna ukwenzani webahlukanisa? Uba abahlukane sisi ngeke ngikwazi ukuyivuma le nto angeke ngikwazi shame. Ngeke nami ngeke kube mnandi ingane yami ikhula ngaphandle kwababwayo. Naye izibuze mama ubaba akasenasikhathi sami even ngisho school fees akasananga endlini into zengane asazenza ngendlela. Ngeke nami ngivume lo nto fana bahlukane. Ngeke ngivume sisi. Lithi ngimlande ke khona sokhona ukukhulumisana naye buso nobuso. Ngosondana nabo. Phela sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuphendula yonke imibuzo esizofikela ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo ngiyaphila. Alright? Ngi-right. Ngiyaphila nami. Uma bani? NgoMamhlongo. Mamhlongo. Usisi ngihleli naye mazi? No, angazi. Oh okay. So yini efika emqondweni wakho uma uzwa kuthiwa igama leshow obizelwe kuyona lithi ufuna umuntu wami and then boom usisi engibuza ukuthi uyamazi uthi awumazi kwenzala nemqondweni wakho? Mhlampe ngabe ngibizelwe indaba zoMachitha. Ngibile nalokho. Oh okay. Ngicela umuphi ithuba lokuthi umlalele ukuthi ukubizeleni la kule show. Ngiyabonga. Ngicela sikhulumisane. Ngikhuluma. Yes. Sisi umuntu wami since nje sakade sathandana naye kodwa nje kuney'nsolo nje ngiyibona kahle ukuthi manje seyangithithela akasabuyi ngesikhathi esi-right emsebenzini nje nasemsebenzini usebuya ngesikhathi engasona uma ngithi ngiyayifonela ifoni ibanje umuntu wesifazane. Kahle kahle ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwenu nobabili lo muntu sisuka kude kabi naye sinaney'ngane ngifuna ngampela umuntu wami ngoba phela indoda yami le. Mina fanele ngenze njani ngoba phela mina nguma wengane yakhe ngeke ngiluse bangana ngifuna nomuntu wami ebusuku phakathi kobusuku hlezi ubabili ngoba phela isikhathi abantu ababili ngeke nje uthi ungafuna phakathi kwamabili ngifuna nami ukuthi nabangane abekho umngane ufana nentombazane ngisho ngathiwa isilima ngesponte njalo ngifuna ungichazele kahle indoda yami phela le sakude yami naso nje emakhaya ngisho ekhaya bayazi siyathandana mina-ke manje ngeke ngikwazi ukuvuma udlalo intombazane ithatha indoda yami nje kanjalo. Ngeke sisa ngeke ngikwazi naningane na4 years naye mhlawumbe akutshelanga-ke sisi. Uma usendoda yakhe angazuchaza ukuthini ngoba ayikho yena engiyibona esandleni sakho nasesandleni. Okay sisi uthemba ukuthi ngithatha amadoda abantu ngalo ukuthi ngifuna ukubona something yani yena akutshelanga yini ukuthi unomuntu athandana naye? Hhayi ngeshwa sisayazi angitshela ukuthi unomuntu athandana naye nanokuthi unengane ngebhadi futhi mina nginengane naye na7 years. Wow. Shuthi kahle kahle bani isilimayo? Hayi kushuthi sobabili. Lalela sisi kahle kahle wenza wena isilima wena uyazi nengane yakhe kuqala ngiyaziwa futhi nakubo inkinga lo uma ngitshonswa niyaziwa nami nje ngiyazi sobabili shuthi kwenza abanike isilima phansi kwesobabili. Okay sisi wena uspend isikhathi naye esiningi mina lesikhathi engasona. Hayi lokho ungakubuza kuyena-ke akuyona inkinga yami leyo. Uthi nenengane na7? Yebo. Yibo. Uwazi ukuthi unengane? No angazi shuthi nje lento yabo kade bayiqala Ungazi ubone lutho bengasoli lutho ngize ngabamba manje shuthi mina umuntu amenza isilimo.
Hhayi kusho ukuthi ukwenza isilimane ngikutshelanga noma usenza sobabili iy'limi. Ngicela Ngoba ukubuza. mina yami ingane iyondliwa. Bengisathi ngifuna ukuya lapho, ngifuna ukwazi ukuthi uwondla kanjani umntwana, uyasenda imali noma uyathenga izinto akulethele. Mekuwukuthi uthi akazazi abone lutho ekade ehlala naye, I'm sure uwashelo yena. And akasho ukuthi akazazi ahlakane nje yena ney'liphu kuthengwa something for abantwana. Phela indoda yazi mhlambe leyo nto uyayithatha ifake emgqomeni efihle, indoda ngeke ukwazi umqondo wayo. Uyakusendela imali yokondla umntwana? Yebo ngisendela imali neyamalume, hhayi ukuthi mhlawumbe uthenga Hhayi ukuthi uyena othengayo. No. Oh, okay. Mhlawumbe ingakho ungakaze ubone lutho. Manje yibo, uma uze ukuthi unengane naye, shuthi umntwana wakho ulanyiwe umntwana ona-4, uzizwa kanjani ngalokho? And uke wasola nje, mhlawumbe uke wabona ukuthi uke weza ukuthi mhlawumbe unomntwana umuntu wakho noma sithini stop. Ngiyazi yena ukuthi unengane noma ngingazi ukuthi nabayo, kodwa ingane yami iyaya nje khona uma ethi wangakubo kanjani. Uma ethi akayazi ingane yami kanjani ubuyavakasha uma ngivalwe iy'kole kubo kwayo emakhaya. Ngisho ukuthi nikhuluma ngomuntu oyedwa noma Yebo, u-2? sikhuluma ngomuntu oyedwa. Uthe uMthombeni angisho? Yes. Uba igama labantu wakho? uMzwandile waMthombeni. Okay. Umgcine nini njengamanje? Ngigcine Friday. Friday. Yes. Usahlala naye endlini namanje? Yes. Shuthi ushiye wena endlini. Ushiya mina ahambe aye ngaphandle. Uyazi ukuthi uhlala noba la ihlala khona uMthombeni? Ngiyazi khona ukuthi uhlala nentombi ukuthi mina ngisebenza ngala asebenza khona. Ngimbona everyday, not ukuthi everyday like Monday, Tuesday. Okay. If niyabonana shuthi nibonana ngasemsebenzini, awuzuye endlini yakhe? Hhayi angikaze ngiye endlini yakhe. Yo, hayi uMthombeni naye, hayi mina. Cha nje Yena uyisigebengu. wenza nje thina ilima lesithembu sakhe ngathi uzosimela kanjani. Le nto ayenzayo mina mina ngiyivume leyo nto angeke ngikwazi. Samele akachaze kahle ukuthi le nto yakho uzoyimela kanjani ngeke. Ngiyacela ningivumele simfoneleni mhlambe yena uma Mfonele. ngisachazi. Ayisicela umfonele. Ngiyabonga. Ngicela sifonele. Kunjani? Ngiyaphila, hayibo. Ngicela ukubuza ngikhuluma noMthombeni. Ukhuluma naye impela. Mawube ngithi ngikhuluma noQuest. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Singakhona ukukhuluma, ngiyazi vele iyona ndlela vele yobuye vele ungithathe nangayo. Masuthi Quest avele namfike loo nto leyo. Hayi kulungile. Yazi la angikufoneleli into ezothatha isikhathi eside, into nje isikhathi esincane kodwa nje sidinga wena usicacisele. Nginama-guest awu-2 la ka-Black Life TV, kodwa umuntu ongibhalelile uMagcaba. And then uMamhlongo wasijoyina ngendlela. Mhlawumbe ngaba khona abantu abanjalo ophilisana nabo empilweni yakho? Ukhona oyedwa engiphilisana naye. Oyedwa? Oyedwa. Mase kuba khona nomunye nje ngiyabonga. Oseceleni kodwa oyengiphilisana naye nje yilo yedwa. Imuphi-ke lo ophilisana naye kulaba abawu-2? Ile yakwazi ukuthi ukwazi ukusheshe ngithole umntwana naye. Okay, uMamhlongo uye wangitshela vele ukuthi unenengane na7 years. So ngabe uyena lo? Ya uyena lo. So uMagcaba-ke sithini isitori sakhe since uhlala naye endlini? uMagcaba bengihlala naye endlini. Ngibuye mangibuye emsebenzini ngibuye khona ngisho ukuthi ngisathi ukuphuma sasikufaka upetrol kancane ngiyabuya manje. Okay. Kanti vele ngithi mangithi ngiyaphuma ngivele ngihlangane nalo munye avele angithathe sihambise endlini gcine sekwenzeka-ke nezinto-ke ikathi nami ngayitshela nizokwenzeka osukwini gcine sezenzeka wagcine sekwenzekala umntwana ngendlela eseceleni naye engazi futhi. Yo. Njengoba ninomntwana ona4 years noMagcaba njengoba uthi uhlala naye endlini and usho kanjalo nakunina. So ithini-ke into yakhe ngoba wena uthe ozimisele ngaye ilo waqala ukuba nomntwana naye. Manje ithini-ke into yakhe njengoba uhlala naye endlini? Into yakhe ithanda uba likhulu kwanayo useqale sengiyabona useyabona zonke izinto engizenzayo kade bengizifihlekile akukho nanokukodwa ade sifuna kwazi. Uyamthanda? Uyazi naye ngendlela ade ngimthanda ngayo ngimenzela yonke into ayikho into ade ngamenzeli yona uthando nginikeza njalo. Kade umthanda?
kade ngimthanda. Uyini kwenzekeni? Ngibuye ngayitholela i-call eqhamuka eceleni. Eqhamuka ngaye lo enginengane naye lengathola ingane kuyena eqaleni. Wangichazela ngaye. Kwagcina sekuba ney'nkulumo sagcina sesinokuxabana naye. So ingakho ngasemthanda. Pho awumtsheli ngani why ugcinile endlini yakho uphinde wenze ngendlela othanda ngakhona engathi uthandana wedwa ekubeni naye futhi uyathandana naye. Why wenza kanjalo? Bese kunzima ngisho nanokuthi ngibuyele endlini njengoba lo wangithatha sahamba saya endlini naye. Ushilo wathi wagcina ngoLwesihlanu. Ushilo wathi wagcina ngoLwesihlanu. Senginqenela nokuvela kuyena phambi kwakhe. Yo, manje uthakenze njani-ke? Ahlala kulinde endlini? Noma ithini into ufuna ukuthi kwenzekeni wena? Ake ngithi ngizofika noma ngo-2:30 mhlawumbe sozama ukukhuluma into e-right naye. Usayimisele ngaye? Ngoba lo munye naye akanayo inkinga naye. Uyena onenkinga lo. Engamthola ekade ngihlala naye endlini. Ngizozama ukuthi ngifike ngikhulume naye lo kade ngihlala naye endlini. Ubuyele kuyena ngisithobe sikhulume kahle siqhubeke sibe right. Kodwa nginokusaba ukuthi ngifike kuyena. Yo. Okay, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Njengoba ukhuluma nje bakulalele uku-loudspeaker. Kodwa ngiyabonga kakhulu. Ube nesolution. Nice. Leyo nto ngeke uze ufike kuyena. Njengoba ukuthi ufike loudspeaker ifoni, lo nto leyo uyazi useyizwile. Ukuzwile nje uchaza yonke into. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Shothi ngisengigaxele. Kubonga uzifonela. Okay, ngiyabonga. Hayibo, mina ngiyazi-ke le nto. Ake ngiqale ngawe nje. Uzizwa kanjani? Uzwile ukuthi ukhulume wathini? Cha nje lento ayingiphathi kahle. Hayi ngiyangihleli nje kahle. Kushuthi vele indaba yami kushuthi ayisekho. Kanjani? Ngokuthi nje shuthi uyilo uma wengane yakhe lo hamba phambili. Mina indaba yami ayisekho. Yini azoyikhuluma nami? Angifuni ngisho ukulalela lutho. Kushuthi bobabili bangenza isilima. Yini engizoyilalela mina? Yini engizoyilalela? Ngoba kushuthi kahle umuntu amkhethayo uyena mina ngibalekile mina. Engenza yonke into emoshela imphekelayo. Emva kwaloko angabuyi. Usabani uyazi amanyala wenzile bese yabuya ngani uyazi ukuthi yena wenzeni bese uzosaba uzobuya ezemini. Uyazi ukuthi wona wenzeni. Uzwile umthombeni uthi 10 kwikhola ngisho? Yebo ngizwile. So uzizwa kanjani? Hayi mina nginayo inkinga so usisi lento ayikhayela ukuthi uyawashwa ayina uyapheka akekho wami ukuthi umusa yenze njalo. Yena wavumelana noba umakoti mahhala. Okay sisi ngavuma umakoti mahhala. Wena mosuku uhleli nawe usukuthi ucabangani ngenye ingane yakhe sisi. Yabo ukuthi wena nje ungithatha kancane. Akayondini ingane yakhe. Akayondini ingane yakhe khuluma naye. Uza yena. Hayi mina enza ngiyona lo site yabanzelwayo. Yena alwa nendoda yakhe into angabeyenza sisi. Ilwanze nendoda yakhe. Oh kusuthi vele lento niyenze vele nazi ukuthi mina ngenza isilima nobabili. Uba mina ngenziwe isilima lapha. Ngenziwe isilima mina. Ingane yakho ayiprovider nomalume wakho yonke into ubani umuntu amethi akanaso isikhathi samamhlanje usikhathi mina nalokho khuluma naye. Akufuni mina lokho. Wena uthi muhleli naye sisi ucabangani? Lo muntu unengane uhlala nomuntu. Okay wena esami isikhathi usithola nini? Awungicabangela uselfish yabo. Zonke lo mbuzo wabo uyibuza indoda yakho mina ngihlala nalo mbuzo. Okay wena uthi uhleli nawe uyibuza ngani ke wena ukuthi ngimbuzele ngihlanganaphi yena manje ayicangela usifana ukukhumbula indaba yaba leyo. Oh. So ithini into? Uzomlinda afike endlini akhulumisane nawe kahle. Hayi ngeke. Ayikho into ezoyikhuluma. Awusamdinga impilo yakho? Hayi sengi-right aqhubeke nala naye. So uzobuyela ekhaya? Yes. Ngizobuyela ekhaya. Uma uzokhuluma kanje kufika nomqondo lakho. Uyaqhubeka nomuntu wakho nizoba happy noma nawe uzama ucabanga ngenye indlela. Hayi kusho kuzoba kuyena ke manje usisi uyamshiya okwakhe ke lokho. Ngoba mina ngikwazi umshiya. Angeke uzokwazi umshiya no. Okay. Ngiyabonga ngicela ukuthi ngikhululekisele yena.
ngiyabona ngazuthi lento le iyalimaza and bayazi abantu abanjenganayo bayangistressa because ngiyabona ukuthi yazi khona abantu abathi uma bekwatile abanye babo bayasmile njengoba wenza and kuyangithusa because bajwayele ukuyingozi abantu abanjalo ngoba umbone esahleka noma ekwatile kanti uplana iboom lento so ngifisa ukwazi ukuthi umntwana uphephe kangakanani eduze kwababa wakhe nobaba wakhe kwayinaye uphephe kangakanani mekuza ngakwena. Mina umntwana alright uphephile. Hayi ubaba wakhe-ke uyamthanda yinaso isikhathi sakhe but nje okwamanje ngeke besasondelana kakhulu angafika azomthatha for i-weekend kodwa mina into ehlangane nayo angisamfuni. Angeke umncishe ithuba umntwana ukuthi Yes, ngeke ngimncishe lelo thuba ngoba yonke ingane yamdinga ubaba wayo. Kodwa nje yena angisamfuni sisi ngi-right akaqhubeke. Awusho ngoba nakho usakwatile? Mina hayi ngi-right. Yonke into ekade ngifisa ukuyibona sengiyayazi namhlanje kade ngifihlele ephika mangimbuza ngi-right akaqhubeke nalo muntu wakhe. Ngibona ukuthi kuzophela kanjani. Ngiseke indlela ethole ngayo but ke I hope ekuhamba nesikhathi inhliziyo izophola. Hayi vele kuzophola bese ngiyadlula nempilo sisi. Mbuke lapha ekhaya nani nizibonela ukuthi kuhambe kanjani and akukho mnandi shem kubuhlungu and kunzima. Ngiyacabanga usisi njengamanje sefanele aqale phansi njengoba ethi akasamfuna umthombeni ukuba umntwana wakhe. Mhlawumbe ukuthi uqinisile lokho umthombeni engakhulumisana naye. Mhlawumbe bese khulumisana naye uzoshintsha asazi. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.